Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, episode 14 review. Into engicelayo before ngiqala le engizoyichaza ngendlela yami. Ngicela ukuthi imali yami nibe niyilungisa because nganitshela ukuthi umembeso kaMakhumalo uzoba kwi-final episode ya season 6 ngoba season 7 uzoza nomembeso kaMangwabi. Cha phela ezinye izinto zi-predictable. Azikho predictable. Nganitshela imfihlo, ngicela imali yami kulabo engabatshela ngesikhathi kuputshuka ukuthi bekukhona umembeso kaMakhumalo. Sesiyeza kule yaMayeni noMacele nokuthi abazu-athenda umembeso kaMakhumalo. Ngizoqala ngikaMacele. Ngiyazi ukuthi abanye bazohlala kuleli lomona. Okay, sekuthatha eyakho yethumona. Nayi into mina engifuna ukisho nenye futhi engake ngayibona komunye umshado oyisithembu okuzoba i-example kule ncazelo. Yes, uMacele u-first wife and ekubeni u-first wife wakuveza ukuthi wasupporta umseleku ngokuvuma isithembu nokuthi aqhubeke eshada amanye amakhosikazi. Kodwa indlela ayichaza ngayo yena wavumela ukuthi umseleku akenze lokho afanele ukuthi akwenze ukuze athole i-goal le ayifunayo okuyingane eziwu-20. Kwaba nama-conditions akhe akawabekayo la bengichaza khona ukuthi kungenzeka ukuthi wayitshela ukuthi uma sebeshada lamanye amakhosikazi akazuba khona ukuthi awubuke umshado. Asibukeni lana-ke mhlampe iqiniso lenye into kuleli gama lomona. Yini engcono ukuthi ahlale angayi ngoba vele inhliziyo yakhe ayifuni ukuthi abe khona abuke ngoba ekugcineni uhusband wakhe lo. Futhi mhlampe beqala wayengenayo i-picture yokuthi lo muntu anaye uyogcina eshada umshado ofana nalo. So mayefika la kumembeso bonke abantu bakwi-vibe yomembeso kumnandi, fanele kukikizelwe noma kulilizelwe nje leyo njabulo ngoba into enhle. Ukhona uMacele ubuka uhusband wakhe engeke sithi uzoba yi-robot avele a-activate i-mood yokujabula ebengajabuli. Manje mayengekho akekho umuntu ozophuma nokuthi hey uMacele ubenjani, hey uMacele ube nomona. Mayengekho vele mawukuthi lolo suku alumnandi uyobe ekhala endlini yakhe engabone umuntu. Ayekho umuntu mhlampe oyoze untshontshe ukumshutha efuna ukuveza ukuthi bukani uMacele ubenjani, bukani uMacele nomona. Nani futhi ngenze i-example yomshado kaMacele lo esawubona kuThando Nes'thembu. Kunale part le umseleko wathi mayeshada uMacele wathi uMacele akazukuya ndawo unkosikazi wami weqiniso ngamphiwa abaphansi. Sihlaziya i-show kodwa sesibuka ukuthi la mazwi lawa ahlala kanjani kwamanye amakhosikazi. Angeke ibe khona into yongingabaza ukuthi mayethi wamphiwa abaphansi thina-ke uthini ngathi, uyayibona into efana naleyo. Kanti manje kube bebengekho umcimbi uqhubekile abazi ukuthi umseleku uthini. So iba khona lento yokuthi hayibo umseleku wasesho lezi zinto kumakhosikazi noma phela bengeke beyiveze leyo nto ngoba wathi umseleku uMacele umphiwe abaphansi ekhuluma ngoMacele. Manje okusho ukuthi nolandelayo usebeka indlebe ukuthi kazi mina kuthiwani ngami or mina ngiyithoyizi, izinto ey'fana nalezo because ekugcineni bashera ubaba okuwu-husband. So mayengekho at least akekho umuntu ozobuya nokuthi uMacele ubemudi, uMacele sesimbingelele engasahleki, izinto ey'fana nalezo. Nanokuthi-ke avele angabibikho hhayi ukuzopretenda kumembeso kaMakhumalo. Athi uyaqhubeka umcimbi kodwa ubengekho ngoba vele manje umembeso unguMakhumalo nomseleku. But i-TV show nayo lento yabo yoku-calculate izinto le-strategy sabo bayiyekile le ndaba yaMacele nomseleku ukuthi beyikhulume ku-episode 1 ukuze si-understand ukuthi bakulesi sigaba uMacele uzizwa kanje. Bayiletha lento yaMseleku
noMacele bekhuluma indaba yabo ya-20 years nezinto uMacele angasayithandi ngesikhathi la uMakhumalo ekhuluma ngoMambeso. Manje sekuzobukeka ngathi sekuhamba nomona yonke into eyenzakala because episode 1 sesazi ukuthi vele season 6 uza ne-anniversary kaMacele beso understanda kangcono ukuthi uMacele uyacomplaina unezinto ayishoyo. Manje sekuvuka indaba yokuthi uMacele akajabulile ne-white wedding akasayijabuleli ngapha uMakhumalo unamalungiselelo omembeso. Kubantu abaningi sekuzovele kuhlala ukuthi unomona. Ngasho ukuthi into-ke yaMayeni noMacele icishe ibe nokufana. Ngiya-understanda futhi ukuthi ngesizathu esifanayo kulesi engisibeka ngoMacele noMayeni ngaba isizathu sokuthi akafuni ukubona uMseleku eshada noma emsupporta ngoba laphayana kufanele ukuthi ujabule. Ilanga lomshado ilanga lenjabulo, ilanga le-celebration yothando. Manje wena mawuzazi ukuthi kahle kahle ibuhlungu into oyibukayo kodwa phakathi kwabantu fanele ujabule, ibizwa ngani leyo nto? Ukupretenda. Uma ngabe-ke elakhi side uMakhumalo wami-accommodate mayefika kaMseleku, uMakhumalo waba umngani wakhe, so noma inhliziyo ingasavumi unalento yokuthi I have to support uMakhumalo noma kunjani. Yena eyakhe into injalo ngoba ngaze ngathi mina noma bengaba nama-differences noma kube nezinto abaxabana ngazo uma ngabe noMakhumalo, ngibone ngi-expect ukuthi bayobambana kakhulu because of i-process yabo ekungeneni kaMseleku ngoba kubaphoqile ukuthi bezwane ngoba uMakhumalo bebengamuzwa u-1 no-2 kuMayeni. Manje makufika uMangwabe wathola umuntu ozokwazi ukuthi akhulume naye abonisane naye, so uMangwabe yena une-duty yokuthi entweni kaMakhumalo mangimsapothe ngoba ngilana ikhona indima ayidlalile njengoba ayekuveza kulenye episode uMakhumalo ukuthi wa-sacrifice izinto eziningi. Engicabanga ukuthi ngiqedile manje ukuthi ngiyaphuthuma nami kunamalungiselelo esiwenzayo sigoqa unyaka. Cela ukuthi-ke nani nibe right. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqede. Thank you so much. Bye.